find an Ayurvedic esibhedlela. Ayurvedic inyanga yeNdiya. Ayurvedic practitioner. Uthola esibhedlela an Ayurvedic. A homeopath uthola esibhedlela. A Western medicine doctor uthola esibhedlela. Konke lokho base abacompete kodwa thina kuba nini ke sikhala eminyango njengengane eyifelwa abazali. This is babu dokotela. Ifuna sikhulume manje ke ngezinto ke abantu banayo cancer, but we need to expose what progresses i-cancer. Ngoba uyakwenza konke lo chemo radiation uyakwenza kunalo baba futhi usefrahead uyaziwa ke ngoyisha i-cancer, but wena akakusizanga and usushone lo ma wakho ade ulanda amabhodlela khona kunobaba waziwa iFahrenheit versus uyinkinga kwi-cancer uyaziwa selapha abantu abaningi kodwa wena usibalo wakho akasizakalanga kumanje usesesibhedlela uadmithiwe use-ICU ngenzeka noma yini. Sifuna ukuthola what literally progresses cancer. Kunento engifuna ukuyisebenzisa sibiza ukuthi i-mutant and mutations, what also causes a cancer cells to mutate so that it will resist to all forms of medication that we are taking as a patient. This is babu dokotela lo khulumayo. Ithi into sinenhlobo zoshukela that we are not aware of that may help cancer to progress. Sucrose uyithola obisini, fructose uyithola emapetshesini kuma fruit. Mase soba no sugar kalona synthetic sugar lena icing sugar nan. Oshukela bonke combine they help cancer to progress. Ngendlela wena odla ngayo ushukela indlela owenza ngayo icancer ukuthi ivuthwe emzimbeni wakho izikwazi nokufinyelela kwenda because ushukela iwona into ayidinga kakhulu icancer. Icancer idla ushukela. Uma ungekho ushukela emzimbeni icancer cannot live, it necrotizes. Ngeke necrotize manje uzongena kanjani necrotize lento esikhuluma ngayo. Uzobamba ke manje ukuthi yabona ke manje sengihamba kanje usuza ke mase ngihamba, the cell will now necrotize and it start to attach other cells that causes apoptosis. However kwangena no ngeke lento iqhubeke ngeke isaqhubeka nalento le. Phela ngane ngeke phela besikhuluma kanje wena ucabanga usazokudolekela ngeke mase sikhuluma ngo necrotizing of the cells caused by cancer. No, asikhulumi lonto le. Asibuyele emsebenzini ngalo ndlela, try to reduce sugar by 90% to 95% if you want to fight cancer emzimbeni wakho. Awuzukwazi ukuthi ufike kubadokotela ukhiphe 1600 ngikunika treatment ye cancer uphinde wena